Siyaphila. Osisi bawo bani? Makhosi wakaguliwe. Yebo. Balenhle wakaCebekhulu. Yebo. Uthi nje umlayezo omncane ufuna ukusho kubashadikazi. Sithi congratulations. Sibafisela a very long happy life together. Baphathane kahle kube mnandi nomphela. Okay. Ay nami ngithi nje welcome to the marriage life, ba enjoy umshado umnandi ngabo bobabili. They are going to make ukuthi umshado wabo usebenze bona bobabili. So thina sila ngenxa yabo, so they are the ones aba introduceane kuma families abo, so they must keep it going. With all that I have, I do, and I will. When the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, every breath you take, I choose. Ngiyaphila igama lakho bese yasho ukuthi uthini mhlambe ilokothi zakho umakoti Mrs. Shizi namhlanje igama nesibongo. Igama uDlamini Sibongo. Tuthuko Dlamini ufisa ukuthini kumakoti nomkhanyana namhlanje? uNkulunkulu amathi akabagcina abenzele konke okuhle abakufisayo empilweni, abagcina uhambo lwabo asezohamba bonke abakufisayo baphumelele konke. Alright, sisibonga kakhulu kuTuthuko. Ngizolokhu ngisondela eduze kwenu ibe iqhubeka ingoma ngapha kancane. Sikhona lana sibona umshado kaMr and Mrs. Shizi kumnandi ngalendlela mangalisayo. Abantu ababelilungisa nani nebelilungisa ushayishiya lakho uzenza sure ukuthi right makeup yakho ngoba kukhona i-our perfect wedding la ngaphakathi necrew yakhona. So hala siyabuya ake nilizele ishiya lo muntu alibelunga perfect wedding ikhona. Siyabuya Jabu production. Thank you. We do for the rest of our lives. With all that we have, we do, and we will. When the sky turns black and he comes back, riding on the clouds, every day and every moment, every breath we take, we choose you.